Yeah, sanibona. Just before you watch this video, I know kunzima. You want to take your business to the next level with the latest technology. But it's either it's too pricey or it take way too long. Ngabe unayo leyo nkinga leyo? Well, let me tell you about Odoo. This platform got all the apps you will ever need to manage your business under one platform. I'm talking from accounting, sales, HR, and so much more. One of the best ways to start transforming your business will be a stunning modern website. And guess what? One of the apps on Odoo is a website builder app. This AI-powered tool makes it so easy and fast to get your own website. In just four easy steps, Zikali. Number one, you have to pick the type of website you want and the industry you're in and your goals. Number two, pick the colors of your own choice or even upload the logo to have the colors picked from a brand. Number three, you can just put pages and features that you like. And just like that, you have a theme to customize, play around with, add your own text, images, and videos. And here is why you should try this today. Your first step on Odoo is free for life, including hosting and support. And Odoo also gets you a free custom domain name for the first year. Can you believe that, guys? Make sure you take a minute to click that link on my description and start taking your business to the next level using Odoo. Right, sekhuluma mina-ke manje ithwasa Enigma. Umfule ngophuza ngiphuze empompini, ngoba uJesu athi akamfuni umuntu aphuze emfuleni, ngoba ama-mermaid azombona eze kuye azomrape straight. Yangizwa-ke, Jesu athi akafuni isijinga, Jesu athi akafuni umdlolo. Qomqomfele. Yabo. Aniphume nobabili nomfowenu. Siphume no sobabili sinomfowethu. Ah, Awu, sotobe mfowethu. Phumani nobabili. Uphi umfowenu lomncane? Insizwa yakithi ngingedwa la. Le nsizwa yakithi ngigcine kuthiwa ibalekile namanje ayikabuyi. Manje angazi ukuthi mhlambe yobuya ntambama noma kusasa noma nini, angazi. Hayi, ubalekela abantu abarong. Kwenzakalani? Yabo le nto eyenziwa umfowenu kwindodakazi yami. Ayenziwa nje nhlobo. Ayenziwe kwindodakazi yami leya nto. Khona okuthize okukubheda asekwenzile. Lalela, ngeke sisakhuluma kakhulu. Yeah. Thatha lesi sigqoko lesi. Ufike umnikeze, mebuye nje umnikeze, asinikeze unina le emakhaya. Ngoba unina uzosidinga maduzane. Eyi, wangithusa nsizwa wakithi, lesigqoko esabantu abazilile nje. Nako okunye okufanele ukuzwe. Yeah. Uma ngisuka la, thatha ucingo, ufonele ecebo lethu, ubheke izinto zakho ukuthi zihamba kahle yini ezimayelana nomfowenu owayibhalisile. Eyi, insizwa kithi engathi usuyayibhimbisa-ke manje uma usukhuluma ngalolu hlobo. Cha, into okufanele uyazi nje, le nto ayenzile ayenziwe kundodakazi yami. Lokho nje bengizokusho. Mnikeze isigqoko. Hhayi mfowethu, ngiyezwa. Ewu, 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 ewu. Hey mfo kasithendele, stroke sakhe asipheli. Hey, sibuye ngibulala mfowethu. Ngibulala sibuye. Hey, ayo. Hayi, thula thula. Ah we. Insizwa. Oh, sotobe. Ah we. Sithenda ubambe la udle nje ubuyisa amandla mfowethu. Kulento ekuphethe. Oh, ngiyabonga sotobe. Yeah. Awu mina ngisho. Usho uma ufuna elinye ozolidla mhlawumbe uma usuhleli endlini. Usuphumulile. Hayi, ngiyazwa sotobe. Awu mina lutho. Ah, uyalifuna. Hayi kodwa hayi kulungile, hayi ngiyabonga. Oh. Usibiya ufuna ungiqedela ngisho nasephuphweni uyangidlisa. Hawu, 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 hawu. Angijwayele ukuthi ngiyodila naye ke manje. Wasibiya, wenzani? Wenzani Sibiya? Wenzani? Wenzani Sibiya? Hawu ngenzeni manje? Hayi, hayi sotobe. Hayi bengisho impela ukuthi hayi uyabhaka kona makhekhe, uyabhaka impela. Ey, kodwa sotobe. Ungawufaki ushukela ubisitete kanjeyana. Kona umnandi impela ekubhakeni, umnandi impela ekubhakeni kodwa ey ey, ushukela masisitete kanjeyana. Ngidaphethi sizongibulala Sibiya, uzongibulala. Wasithanda ngoba mina ngidayisele izinkwa futhi nazo zibhakwa yimina. Ingenaphi indaba amakhekhe? Hawu, hayi sotoba hayi unganaki, unganaki. Sengisho nje mekuthi uyafisa ukubhaka, ey ungawufaki ushukela ubisitete kanjeyana. Hayi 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 hayi, hayi isitete leshana. Isitete leshana. Uzosibulala, uzosibulala ngempela. Hayi kulungile. Hayi, sale kahle sotoba. Ngibongile. Okay. Oh, ekhayeni khulekile. Ya sawubona. Ngiyaphila baba. Ah ube ngifile ngabe ngisemoshwele manje. Angithemba ukuthi angithi awuphethe imali edinga ushintsho. Oh, ubaba enganginika ithuba mhlambe ngiqale ngichaze mina ukuthi ngubani ngize ngalokhu daba. Oh bengithi uzothenga isinto. Hayi lutho baba, ngivela kwamasipala baba mayelana nabantu abakhende kusukela ngale phezulu kuze kuyofika ngala ezansi kulo line nje lo. Kuthiwa anginazise nonke ukuthi ukuphela kwalenyanga le ayithi phela zibe ngasekho lezi ndlu ngoba kumele kufakwe isikole lapho baba. Azangikuzwa kahle. Awukhombeke kusukela kuphi kuya kuphi? Baba yabona ukugudla nje la ngezansi kwakho nje wonke lo line lo kusukela ngale ezansi. Kusukela lapha kuSibisi. Hey angibazi abantu abahlala la baba. Kuyoshona ngale ezansi umasipala ufuna ukubeka isikole la. Ima umasipala wabala nalendlu yami. Baba azikho izindlu ezibaliwe kubalwe ayikhishwa ngamagama ukusuka lezansi ukuya le phezulu wonke lo line baba. Awungena umasipala uthumela wena ngoba uyisigora mhlawumbe. Mnumzane wami ngiyasebenza kwamasipala mina ngenza umsebenzi wami. Ima umasipala uthumela wena ngoba nakho unobuso obustrong obunamajaqama. Ucathi ngizokusaba mina. Lokho sokhuluma ngakho baba angikwazi ngingena ngapha ngoba mina ngenza umsebenzi wami lapha. Ngithunyiwe ngoba ngilapha ngesithunywa mina. Hayi ke ilula ke lonto angithi uthunyiwe. Lungileke. Awuthi ukuqhela nje kancane. Uthi ukuhlehla nje uye lapha nazo. Hayi baba. Wenze njani manje? Ngenze njani ngani manje? Wathatha umhlabathi la kade kumkhona mina. Kusho ukuthini lokho wenzayo? Cha ngifuna nje ukuthatha umhlabathi ozongikhumbuza mase ngithola indawo entsha ukuthi ngake ngahlala la. La kade kumkhona mina. Ufuna ngokukhepha ngoba ngikhonkile phela la. Yeyona dlubula dlodlo kade kumina lapha wenze njani manje kanti? Ubiza mina ngalelo gama. Lungile hamba ngizosala ngithutha. Hayibo. Washintsha izulu emini kwenzakaleni manje? Ubani ucasula uSibiya? Hayibo. Hayibo. Hey. Hawu lo bastard ushawa izulu. Engazi umenzeni uSibiya. Engazi umenzeni uSibiya nkunzi malanga. Hey, awuSibiya ngathi usashaya izulu elingozi ke kuloko. Yes. Hayi liyahlala le jezi leli. Hey nyawo ushaya ama-selfie la. Oh hey, hlula umjovo. Oh, ungishaya isithombe lapho mfethu, ungishaya isithombe nje sangempela, sangempela. Yazi ngithe ngijezi elisha manje ngithi ngifuna isithombe salo nje lilisha sha. Okay mina ngala. Yeah, okay. Ngithola umuntu oright, vele ngangishaya isithombe Naso. Yeah, naso, naso. Hayi. Kunjani? Hawu, Sonto bomkhulu. Ma kwehlula umjovo usuyagadla. Hayi, ngigadla kanjani? Usuyagadla. Owani lo mbano lokuphaneza ubheke ngakumina? Ah, hey, iflash, iflash ngishutha le ndoda iyithombe. Ayikho iflash yefoni engaqhama kanje mina kanje. Wena usuyagadla lalela la. Hleze ngixolela wena ngenxa yomfowenu uTsela kodwa manje wena usuyagadla. Ngokuqala wena uqale nje wakwenza into zakhe ethanda wena kumina. Uyasuka lapho uzobalekela indodakazi yami. Njengamanje ubhizi uzama ungigadla ngezulu. Wena yini ifoni yakhe ikhanya iflash emini? Sishaya ithombe la Sotobe. La wena lo mncane usuyagadla manje. Hayi lutho Sotobe, lutho. Usuyagadla. Lutho angigadli. Oh nishithu uyithombe. Lalani nobabili vele ngisanidinga. Kodwa ke into engizoyenza iyi-1 nonikhombisa ukuthi ithombe ishuthwa kanjani. Ngifuna ukunikhombisa ukuthi ithombe ngishuthwa kanjani. Yabona kungifaka inkingeni. Hayi unochuku lo. Uchukulani hayi hawu hey uSotobe. Bafo, mfowethu, wethu, ngithi angibonge ithuba ongiphe lona, ungihlalisa lapha from mjondolo wakho, kodwa isikhathi sami kule ndawo siphelile. Ngiyahamba bafo. Yazi mfowethu, hey wayidala inkinga mfowethu. Yazi wayidala inkinga. Yazi nje ukuhamba ngicathi kukhona ozokusiza ngoba uSibiya kade efikile la ekufuna insizwa mfowethu. Hawe, efike la. Akagcinanga ke lapho, ufike washiya ngisho isigqoko senzile wathi angisinike uhanti le emakhaya ngoba manje kathi udala inkinga bafo. Isigqoko senzile ulenje ufuna ukungibulala. Yazi insizwa mfowethu, icebo lakho lokuhamba ilo elokusiza kwangoku mfowethu. Yabona bafo, ngingena la ngaphakathi ngixoxa wonke amasaka nami engafika nawo, ngibuyela le emakhaya bafo ngizobamba itekisi yokugcina. Thatha ikhwama kwangoku uhamba ungasachitha isikhathi. Yabona amabombo abheke le emthwalume uhamba ukusiza usheshe insizwa. Ngizobamba itekisi lokugcina eliye emakhaya. Shesha kwangoku mfowethu. Mfowethu. Yebo, imake bafo awusagezi ngisho ukugeza uvela uyagqoka nje uyahamba. Bafo, angisafuni lutho uzongihlakasa le ndawo nalamanzi anobuthakathi kwawona angifuni lutho. Lagoduka. Lalela make bafo, ufike uma ufike ekhaya ufike umtshele wantu ukuthi awuxoshwanga yimina. Izinkinga zakho ezikususe la ngoba ngithi ngiyakuzama mfowethu. Uyangizwa ukuthi hayi bafo kuyafana nje nengixoshe nonke indawo. Ngidala inkinga wena. Hayi. Uphi uSibiya kakhe emnyango? Hayi bo. Wehlula umjovo. Soto. Yazi ukubaleka ngeke ukusiza. Hayi, ngisayobabheka ngale makhaya ngenzela uKhisimusa ngibaleki. uKhisimusa ngoNovember. Cha ngenzela ukuthi ekhaya vele sike senze kanjalo sigoduka ngoNovember uKhisimusa ulungiselele kahle uDecember uqale wonke umuntu ehlangene emakhaya. Yazi ukuthi lento oyibalekelayo iyakufica nala uyakhona. Hawu Sotobe omkhulu, angibaleki mfowethu, angibalekeli lutho. Ngenzela nje ukuthi ngiyobabona emakhaya nesalukwazi ngathi asiphilile le. Kulungile Sotobe, itekisi iyangishiya.